ukuze bakuphele iwayini kimi ngiyogijimela kubo sithi kwayini kwami nakuphele iwayini emhlabeni. UJohn chapter number 2 abangaya kuJesu bayaloko seduzane noJesu noJesu bayamaliya bafike bathi kuye iwayini kuphelile. Bazalwane ngiyaxolisa bazalwane ngiyaxolisa kodwa abayiJesu bayamaliya bathi iwayini kuphelile. Amen. Kodwa manje inkinga yabo abafuni uMariya bafuna uJesu ngoba uJesu wasala uMariya. Lethe iBhayibheli ngokufunda ngezathi wakithima uMariya waya kuJesu wathi iwayini emshadweni sekuphelile. Ubumnandi emshadweni abusekho, ubumnandi ebudlelaneni bami noKristu abusekho. Ubani oseduze kwami noJesu? Ubani ozongihlanganisa naye? Hey, Nkosi. Amen.